Okay, kulungile uKhuzani uyacula kodwa nisho ukuthi usedlula umzukulu nini ukuthi bengaze kuwine uKhuzani kunomzukulu. Hayi mina. Obani kanti abavota kanina nivota kanjani? Ubani obelalela ingoma zaKhuzani? Yiphi-ke le ngoma nje aseyiculile-ke ukuthi hayibo uhlula umzukulu? Hayi mina hayi. Ubuke uthembisa khona uYellow Bone sisenje alright. Kodwa-ke ngibhlungu abantu abafana nawe. Angisho ukuthi uyisidomo. Kodwa kukhona ukuba isibhayizana okukhona. Nihlezi nesemlonyeni, nihlezi nikhuluma, nihlezi nichaza each and every time. Kufike kuthiwa kuvote, aniveli, anibonakali indawo. Uma sekuwina umuntu senifuna ukuzochaza, uhlezi uKhuzani bashaya kanje nabantu. Isibhaxa uKhuzani usifaka nje each and every time. Bayakhuluma kuvota. Kuthiwe kuyavotwa, not kuthiwa sivotele umzukulu ngoba unengoma emnandi. Kuthiwa votelani i-best maskandi artist kulama nominees afakiwe, including umzukulu noKhuzani. So ekhanda lakho-ke kuduma umzukulu. Khiphani imali nivotela abaculi bakithi enibathandayo. Ukukhuluma angeke kushintshe lutho. Leyo nto leyo ukuthi nizokhuluma niklewule njengezisha, njengemdlwane, njengemgodoyi, yinto engathi isho ayisebenzi. Uzophinda futhi uKhuzani angene, amakethe uKhuzani aziveze ebantwini, acele ivoti, lithule lingasho lutho. Uma esewina, niqale nikhonkothe. Uma umzukulu nimzoye kahle, njengoba imnandi phela album yakhe, votelani-ke umzukulu ubuningi benu. Ningabi nedatha lokuzophosta ngoba ngathi nobuchopho benu buncane bungabe benkukhu. uKhuzani ohlele washayela amaqhaweni. Nizale kahle. Ngiyabonga nje. Incane le video.